hayi khohlala ke joba nje niyasidakelwa ke niyasidakelwa nje hayi niyasidakelwa nje hayi kahle bo yena ngempela kanti nomfana ngempela kanti yena uyohlezi yena enengoma edizevayo unyaka nonyaka iyadeserve unyaka nonyaka uyadeserve achushalaza agibele pheke kwezindla phambe phansi kwamanzi agijima phithize enze yonke into lengenangqondo ngoba nakho nje efuna nje ukuphoqa ngoshuni wenkani ayikho le nto leyo ingakho ngempela ngoba umuntu ishiphi sakhe kasizwa ngumula ngomunye unyaka nje mangabala nje 3 to 5 years back ulokhaba nengoma edizevayo ulokhaba nengoma edizevayo ulokhaba noma siyeva ngeke sisabona ngoba unyaka nonyaka vele uhleze nengoma yena okufanele ingene ungathi umuntu onjalo wamkhuza ngomunye unyaka lo mfana wathi mina mfana kahle ezovima ingoma amagesi igame over iza kabi wayishekelela waxokisa wagijima ngaphansi kwakhaphethe washo ukuthi hayi base amageza vele ayingezwane nalalo yambhemo yabona besisikhulu imphaqamba leyana ho hayi ke yagcina impela ngawo ivalelekile yingakho ke namanje ke ngisho ukuthi hayi khohlwana bafana bakithi hawu ngisho into isideserve ngeke sibone ngoba umona ngonyaka odlule into encane nje kwakuyisidanana kodwa wenzani na wazo qothuka impahla ugezani enza amapost usuku nomini thiwa yenza ukuthi kumanje nje awungenze ngibo Mandela engiphumoshele angeke ngizomthatha phi kuwini ke Nkosi yami ngoba vele kunje khona utho lapha manje ke into enjani ke njengaleyo into enjani nje ayisuka hayi kahleni bakwethu hayi kahleni how the biggest mistake you can do Jobe ilento yokucabanga ukuthi abantu bomphambi kwabantu obakhomanda bayizithutha. People are smart out there. Look at the latest response from the people ukuthi bam-analyze kanjani bamkhipha njobe njalo amkhipha njobe njalo nje lo mfana mina ngithule nje ngiyambuka Wajobe ngiyayizwa le voice clip oyithumele la oyithunywe umkhaya ukuthi ithumelele kumina angiyena ke mina lo muntu owenza ama voice note ngoba nanakho nje lokhu undiza nama voice note akuyona into yami ngifune mina umuntu abhala afunde ayizwe kahle into engisuke ngisho kuyena ngesilungu kuthiwa there are no rules in the war awukho umthetho empini uma ngabe usempini angeke ngithi ngilwa nawe opponent uzotshela mina ukuthi angushaye kanjani kufuna mangabe sisempini ngushaye zonke ikhala la ngibona khona inyama ngathi mangabe ngushaya bese uzothwena ngenomona ngushayelana ikhanda ekubeni sibe silwa akulona iqiniso lelo le ndoda nje obikhala kanje ibhitha ukuthi since ahlukana nami wayezitshela ukuthi ngizoshona phansi kunalokho kunyuka times 1000 ukuya phezulu and laba abantu yena acheme nabo there is no move abayindawo kumphatha kabi uexpecte ini kumuntu onjenganalo unga-expecta ini esitheni sami khona yini into engiyoyenza yodwa ayo kayincome because ngiyisitha sakhe uyangithi ngithini ngizama ukuchazela-ke mfowethu ukuthi awukho umthetho empini ngisho mama badayisa amagwinya akekho umama ongathi mayivuka ekuseni yodayisa amagwinya afika athi lapha namhlanje ngizokudayisa amagwinya ngizodedela umabana dayisa ngoba mina ngidayise kahle izolo ngabe lo mama akekho in business alikho i-owner elingafika lithenga imoto bese lithi ngeke liyifake kulayini izohlala iviki lonke ngizodedela abanye ozakwethu ukuthi belayisha mina ngeke ngalayisha ngaya kuphi noma onjalo ngaba awukho kwi-business ma ukwi-business you are in a competition uhlasela ngazo zonke ikhali onazo uma ngabe thi yena ngiyadeserve yes ukhuluma iqiniso ngadeserve ngifike emculweni from the day one and ngiyoyeka ukudeserve mhla kwathiwa ngiyawuyeka umculo noma sokufisa isikhathi sokuthi ngihambe emhlabeni I will always deserve njenga wonke umuntu odeserve into enhle njengamuphi umculo ongakhipha i-album abantu beyithanda bese kuhlale goqa izandla ethi hayi ithi ngihlale ngingayiphusha album yami uma unjalo ngabe awuzazi ukuthi wenzani mina indlela engiyiyona ngokhuzani ngiyohamba futhi nje akusona icala lami akulona icala lami ukuthi abanye ozakwethu abayazi into ekuthiwa i-marketing they don't know what is marketing or to market uma ngimaketha mina into yami ngimakethela ukuthi igcwale yonke umhlaba
ngiyakwazi ukuthi ngiyifake yona yonke indawo. Abaningi bayancoma ukuthi indoda wena wenza ngani. Ilobuhlakani bami enginabo. Yena akasukugxeka ukuhlakanipha kwami akwenze ngathi ku wrong because kunabantu bona bagoqa izandla. No, I don't do any favors for anyone. If yena ufila as if mina ngivalela abangani bakhe ngokuthi ngiphushela umsebenzi wami, I'm sorry to do that. Into engabe yayenza yena ngabe ethi kulonyaka mhlawumbe nje let's say ethi kulonyaka sicela mfowethu ukhiphe album ungayirelease, siyacela siyakhuleka, then ukhiphe album ungayipush, ngingakwenza ke lokho because sicela. But angikwazi ukuthi ngizokhipha i-album mina bese ngihlala ngithi ngoba khona abantu abazoqhamuka bethi uphushelana umsebenzi ngoba manje khona abanye abaculi okumele ngabe